Ngiphinde futhi ngimbengalala ngiphinde ngibonge ithuba engilitholile namhla ngoba sizenzeli konke ngamandla kaThixo. Cha, ngane zakwethu nanamhla ngithi hhayi ake siyikhulumeni nansi indaba. Kunebizo lapho elithi ekuthiwa ISOKA bese kuba khona isenzo esithi soka. Umbuzo uthi isenzo soka sisho ukuthini? Kwalona ibizo isoka. Ngokwencazelo anazi ngayo nina ithini? Ngicela ningiphe lapho nje. Ngoba ulwazi lwethu kalifani. Kepha lufuna ukuba sabelane ngalo. Ngokuthola kwami igama elithi soka lisho ukugwema, ukuvika, la kuvikwa inkinga. Ingakho kuthiwa umuntu liso kusho ukuthi ungumgwemi wenkinga. Uma ngithola kuke phambilini isimo sangaba sihle ngenxa yokuthi abantu besimame baningi kunabesilisa. Ngakho-ke uma ngingakhanda isibonelo ngithi hleze bawu-100 abesilisa, 200 abesifazane. Ebese kuthiwa-ke laba bantu-ke manje-ke besilisa abathathe. Bazothatha lo 100 wawo, kusale 100 ngaphandle. Ingathi usale ngaphandle 100 lo 100 engathi-ke wawulwa nalomunye osemendweni ukuthi kanjani ngoba sonke sizintombi siyiphathe ngokulingana nokufana. Uthi-ke manje sekuzothiwa-ke thina sihlale ngaphandle. Base belwiswa lawa ngaphakathi-ke manje. Kwaba nombhedukane kangangoba izwe lasingathwa ngamanyala odwa. Kwafika isinqumo sokuthi cha, mzwa kwethu abantu ababangayo uma sekutholakala uphenyo yinini amadoda. Ngakho-ke abantu abangasoka lamanyala esesibhekene nawo yini? Thembuzani, ncelisana amathembu ngoba engathi ibize ethi ithembu kushiwo iwele ngokwesimanje manje ngolimi lwanamhlanje. Kepha ngaleso sikhathi ithembu wakwazi ukuthi yiwele. Njengoba nje isithembu ngoba kusho ukuthi inhlanganisela esibalo esingaphezulu komuntu oyedwa noma kwento eyodwa kuya phambili. Kuthiwa liqhude lihamba nesithembu salo. Futhi lezi khukhukazi zonke zikhonza leli qhude. Nanku-ke lapho engithi ake ngingene khona ngizwe futhi kunini. Uma insizwa ithandwa zintombi engaphezulu kweyodwa ebese kuthiwa yisoka. Lo muntu azale izingane kulezi ntombi zonhlanu. Egcineni uma usethatha enye engakaze zizale zonke lezi ntombi ezinhlanu akasayithathi. Labantwana laba benziwa njani? Ngakube kuseyikho njalo ukusoka? Kusasoka wona amanyala? Noma sekwenziwa amanyala egameni lokusoka amanyala? Angazi yikho ngithi ake nguthole ukuthi ngokwazi kwenu umuntu makuthiwa uyisoka usuke esoka ini? Ngoba phela bekuthiwa lisoka lamanyala. Kusho ukuthi umgwemi wamanyala.
ngoba kuyaziwa ukuthi uma impi kuthiwa iliwa besifazane imizi iphenduka amanxiwa, kubheduka amanyala anzima kabi ezweni. Kodwa abantu abangakwazi ukuthi lamanyala bawavike yilaba abantu ababangwayo ongamadoda, ngoba eyingcosana kwande abesifazane. Ngakho-ke kuqoqwa lenkinga ukuthi mayibe ezingeni eliqondileyo ukuze kuzokwazi ukuthi kuphileke kuyeke phambili. Kuhlungu kabi ukuba umlanjwana. Ubaba uganiwe ngapha, mawuya khona awumfici umama, mawuya kumama awumfici ubaba. Kodwa uthi uyathola kuthiwa uliyisoka. Wayesokani uma ngabe kuzokuphenduka ingane iphenduka intandane abazali bephila bobabili egameni lokuthi ubaba kwakuthiwa uliyisoka. Ngoba kusafuneka siyikhulume kona lento ukuthi kufikelela kanjani ukuthi insizwa imiselwe amaduku intombi kuze kube kawu-4 kawu-5. Uthi uliyisoka mayenjalo. Zonke lezi zinto uzoyithatha yini azenze amakhosikazi akhe. Uma bengasayithathile ayikwazi ukuthi uma seziyogana komunye umuzi ifike izale inkosana ngoba sezike zakhomba komunye umuzi, sezike zasoma nenye indoda. Ungasaqinisekisi ngoba zisezintombi kuphela noma sekunomgoshosho owenzakalayo ngobani bebukela isimo sokuthi labantu sebebuya ekuthenini bakhombe bakwazana ukuthi bayogadla bayocotha ney'nsizwa emalawini. Ikuphi lokhu kwethu esikwenzayo okufuneke siqhayise ngakho sithi uyikhuluma khona? Akukho ngikuthola mina kuyikhuluma. Siyabamba siyabeka, siyathatha siyabeka, siyacosha siyabeka, siyasusa siyaphumputha. Angazi akwesibekeni lezi zinto zepolitiki yamasonto nepolitiki yezombangazwe. Kuyasixoxeni ngezinto ezithinta thina ngoba kwathina hayi sisasebenzisa elinye ibizo ngey'nhloso ey'thize. Njengoba ngisho leli gama nje leli ngiyakhala ngalo, lilimele futhi sililimazile ukuthi kuthiwa umuntu makuthiwa uyisoka yingoba eney'ntombi ey'ningi. Cha, ngiyakhala impela, ngiyakhala ngoba lento igcina iba nemilanjwane enganakwayo. Lo muntu uma esegane onkosikazi omusha onganangane, ingane ayizala kuyena uyithanda ukudlula lezi sezoba zinkedama nje imihambuma. Uma zithi ziza kuyise lapha akakwazi ukuyimukela lo mama ngoba akayithembi. Kodwa kuthiwa ubaba wayeyisoka. Wayesoka ini? Yini ayeyigweme noma uma ngabe enze kanjalo? Yingoba imithetho eyayingeyethu njengabantu ayisasebenzi. Sisebenza ngemithetho ethize ebese lokhu sikubiza ukuthi kuyisiko lokhu okuyinkolo yethu ngenhloso yokuthi sifuna ukuthi noma seku-abuseka ungabi bikho umuntu ozokhuza ngoba vele kuthiwa komzi ayifani. Kuthiwa lowo nalowo muzi uney'ndlela zawo zokwenza lowo nalowo. Yingakho sibona namhlanje umuntu athi ethandwa yintombi behlala esilungwini baze bazalisana ingane avela ahamba ahlawule umfana ayilobole. Uma esebuya ezokhombisa abasekhaya bathi abakwazi ukuthi bangayimukela ingazange iziqome. Lo muntu usezele ingane kodwa kufuneka azoqoma. Yiziphi lezi intombi afuneka ayithume?
yayizele njengaye. Yiziphi le ntombi ofuna ayithuma? Yilezi engazele kufuneke zihambe ziyomela umuntu ozele. Ukhomba ukuthi izinto zethu siyazenza nje kodwa azikhulumi zona. Akwesixoxeni. Siselide ibanga seningi ihloko esazokufuneka siyidingide. Ngoba sinamaphutha. Bese egcineni kuyokuthiwa hayi ukuthi abantu balahla amasiko ukuthi le ntsha ayilaleli weba kwethu. Ukulahleka kwesizwe kulahlekanga ngathi. Asinayo ukusicashisa lokho. Akulahlekanga ngathi. Kulahleke kwabakude ngisho baba bakufika sekuvele kuphazamisekile nomkhulu nabo bekade bekuthola kuphazamisekile. Ngoba kwakuphazanyiswa ngenhloso vele kusibhidliza abathakathi abambala umhlophe. Besinikeza izinkolo eziphikisa inkolo yethu eziphikisa ngisho izinto esiphila ngazo. Ucwasi kuzocwaswa ngisho ukudla esikudlayo kuthiwa akunampilo. Kepha namhlanje sekuthiwa ikhona ofuneka sikulande ngoba lokhu kugcwele amakhemikhali, ikhona ukusigulisayo. Sekusho bona futhi ababethi asikiye. Namanje yikho ngithi ke ezintweni zethu awesenza into ekhulumayo. Angafuni isikhathi sonke kuba siyiphumputhe ngoba ngeke siyawudlala bezizwe vele. Cha, mzawethu angibonge. Ngibonga ithuba. Asubscribe, si share ama link. Qhubeke i-channel yephambili.